Ivangelo kaJohane isahluko isishumi nesishagalolunye kuqala ngesahlukwana sokuqala. UPilato wayesemthatha uJesu wamshaya. Amabutho aluka umqhele wameva ufaka ekhanda lakhe. Amembathisa ingubo ebubende. Aya kuye athi, "Bayede, Nkosi yabaJuda," ammukula. UPilato wabuye waphuma, wathi kubo, "Bhekani ngimkhiphela kini, ukuze nazi ukuba angifumani cala kuye." Wayesephuma uJesu ethwele umqhele wameva nengubo ebubende, wathi kubo uPilato, "Bhekani lo muntu." Bathi bembona abapristi abakhulu nezikhonzi bamemeza bathi, "Mbethele, mbethele esiphambanweni." UPilato wathi kubo, "Mthatheni nina, nimbethele esiphambanweni, ngokuba angifumani cala kuye." Kepha abaJuda bamphendula bathi, "Sinomthetho thina, ngalo mthetho ufanele ukufa, ngokuba ezenzile indodana kaNkulunkulu." Kuthe uPilato ezwa lelo zwi, wayikhona esaba kakhulu. Wabuye wangena enqabeni, wathi kuJesu, "Ungowaphi wena na?" Kepha uJesu kamphendulanga. Khona wathi uPilato kuye, "Awukhulumi kimi na? Awazi ukuthi nginamandla okukukhulula, nginamandla futhi okukubethela esiphambanweni na?" UJesu waphendula wathi, "Ngaba unamandla neze phezu kwami, ukuba awuwanikwanga ngaphezulu. Ngalokho-ke onginikele kuwe unesono esikhulu." Ngalokho uPilato wayefuna ukumkhulula, kepha abaJuda bamemeza bathi, "Uma ukhulula lona, awusiyo umhlobo kaKhesari. Osuka ezenza inkosi umelene noKhesari." Kuthe uPilato esezwa lawo mazwi, wamkhiphela ngaphandle uJesu, wahlala esihlalweni sokwahlulela endaweni ethiwa egandawe ngamatshe, kodwa ngesiHebheru iGabatha. Kwakungolokulungiselela iPhasika, kungathi ihora lesithupha. Wathi kubaJuda, "Bhekani inkosi yenu." Ngakho bamemeza bathi, "Susa, susa, mbethele esiphambanweni." Wathi kubo uPilato, "Ngibethele inkosi yenu na?" Abapristi abakhulu baphendula bathi, "Asinankosi, uKhesari kuphela." Wayesemnikela kubo ukuba abethelwe esiphambanweni. Bamthatha-ke uJesu bahamba naye. Waphuma ezithwalele isiphambano waya endaweni ethiwa indawo yekhanda, ethiwa ngesiHebheru iGolgotha. Bambethela khona nabanye ababili, kanye naye ngalapha nangalapha, uJesu ephakathi. Kepha uPilato waloba isaziso wasibeka esiphambanweni. Kwakulotshiwe ukuthi, "uJesu waseNazaretha, inkosi yabaJuda." Khona abaningi babaJuda bafunda leso saziso ngokuba indawo leyo lapho uJesu kwabethelwa khona esiphambanweni yayiseduze nomuzi. Kwakulotshiwe ngesiHebheru nangesiRoma nangesiGreki. Basebethi abapristi abakhulu babaJuda kuPilato, "Ungalobi ukuthi inkosi yabaJuda, kepha ukuba yena wathi, 'Ngiyinkosi yabaJuda.'" UPilato waphendula wathi, "Engikulobile, ngikulobile." Kuthe amabutho esembethele uJesu esiphambanweni, athatha izingubo zakhe azenza izabelo ezine. Kwaba yilelo nalelo butho laba nesabelo, neyembe futhi.
kepha iyembe lalingenamthungo, lalilukiwe lonke kusukela phezulu. Ngakho-ke akhuluma odwa athi, "Asingalidabuli, kodwa asilenze inkatho yokuthi liyakuba ngelikabani, ukuze kugcwaliseke umbhalo othi, babelana izingubo zami, benzelana inkatho ngesambatho sami." Lokho-ke akwenza amabutho, kepha kwakumi ngasesiphambanweni sikaJesu unina kanye nodadewabo kanina, uMariya umkaKloyophase, noMariya Magdalena. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesethi kumfundi, "Bheka unyoko." Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Emva kwalokho uJesu, ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke, wathi, "Ngomile." Kwakubekiwe khona isitsha sigcwele uviniga, khona bachoma ilula ligcwele uviniga othini lwehisophi, baliyisa emlonyeni wakhe. Kwathi kuba uJesu ewamukele uviniga, wathi, "Kufeziwe," wagebisa ikhanda wafa. Khona abaJuda, ngokuba kwakungolokulungiselela ukuze izidumbu zingahlali esiphambanweni ngeSabatha, ngokuba lolo suku lweSabatha lwalulukhulu, bamnxusa uPilato ukuba yaphulwe imilenze yabo, basuswe. Ayeseza-ke amabutho ayaphula imilenze yowokuqala neyomunye owayebethelwe naye. Esefika kuJesu ebona ukuthi usefile, kawayaphulanga imilenze yakhe. Kodwa elinye lamabutho lamgwaza ohlangothini ngomkhonto, kwaphuma masinyane igazi namanzi. Obonileyo ufakazile, ubufakazi bakhe buqinisile. Yena-ke uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuze nikholwe nani. Ngokuba lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke umbhalo othi, "Akuyikwaphulwa thambo lakhe." Futhi omunye umbhalo uthi, "Bayakumbheka abamgwazileyo." Emva kwalokho uJosefa wase-Arimathiya, engumfundi kaJesu kepha ekufihla ngokwesaba abaJuda, wacela kuPilato ukuba asuse isidumbu sikaJesu. uPilato wavuma-ke. Wayesefika wasisusa isidumbu sikaJesu. Kweza noNikodimo wafika kuye kuqala ebusuku, waletha ixube lenhlaka nomhlaba kungathi amalitra 100. Ngakho base besithatha isidumbu sikaJesu, basisonga ngezindwangu zelineni kanye namakha njengesiko labaJuda lokumbela. Khona kwakuleyo ndawo lapho wayebethelwe khona esiphambanweni, kwakukhona insimu, nasensimini kukhona ithuna elisha okwakungazange kubekwe muntu kulo. Bambeka lapho-ke uJesu ngenxa yelokulungiselela kwabaJuda, ngokuba ithuna laliseduze. Ivangelo kaJohane isahluko sama-20 isahlukwana sokuqala. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMariya Magdalena wafika ethuneni ekuseni kusemnyama, wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wayesegijima waya kuSimoni Petro nakulowo mfundi omunye uJesu amthandayo. Wathi kubo, "Bayisusile iNkosi ethuneni, asazi lapho beyibeke khona." Ngakho wayesephuma uPetro nomunye umfundi beza ethuneni,
Bagijima bobabili kanye kanye, kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetro, wafika kuqala ethuneni, elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona, kepha akangenanga. Khona wafika noSimon Petro emlandela, wangena ethuneni, wabona izindwangu zelineni zikhona, neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho ezindwangini zelineni, kepha lisongwe lilodwa kwenye indawo. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni, wabona, wakholwa. Ngokuba bebengawuqondi umbhalo wokuthi ubefanele uvuka kwabafileyo, base bemuka abafundi baphindela kubo. Kepha uMariya wema ethuneni ngaphandle ekhala, esakhala walunguza ethuneni. Wabona izingilosi ezimbili zembethe okumhlophe zihlezi, enye ngasekhanda nenye ngasezinyaweni, lapho isidumbu sikaJesu besilele khona. Zona-ke zathi kuye, "Mame, ukhalelani na?" Wathi kuzo, "Bayithethe iNkosi yami, futhi angazi ukuthi bayibekephi." Eseshilo lokho waphenduka, wabona uJesu emi, kepha wayengazi ukuthi nguJesu. UJesu wathi kuye, "Mame, ukhalelani na? Ufuna bani na?" Kepha yena ethi ngumphathi wensimu wathi kuye, "Nkosi, uma umsusile, ngitshele ukuthi umbekephi, ngiye ngiyakumthatha mina." UJesu wathi kuye, "Mariya." Waphenduka, wathi kuye ngesiHebheru, "Rabuni," okungukuthi, Mfundisi. UJesu wathi kuye, "Ungangithinti, ngokuba angikenyukeli kuBaba. Kepha yana kubazalwane bami, ubatshele ukuthi ngenyukela kuBaba noYihlo, kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu." uMariya Magdalena weza wababikela abafundi ukuthi, "Ngiyibonile iNkosi," nokuthi ishilo lokho kimi. Kwathi-ke kusihlwa ngalolo suku olokuqala lweviki, iminyango ivaliwe lapho abafundi bekhona ngokwesaba abaJuda. UJesu wafika wema phakathi kwabo, wathi kubo, "Ukuthula makube kinina." Eseshilo lokho wabakhombisa izandla nohlangothi lwakhe. Base bethokoza abafundi beyibona iNkosi. Khona uJesu wabuye wathi kubo, "Ukuthula makube kinina, njengokuba uBaba engithume mina, nami ngiyanithuma nina." Kwathi ukuba asho njalo wabaphephetha, wathi kubo, "Yamukelani uMoya oNgcwele. Enibathethela izono zabo bathethelelwe, nenibabamba ngazo babanjiwe." Kepha uTomasi, omunye kwabayi12 othiwa uDidimu, wayengekho kubo mhla efika uJesu. Ngakho-ke abanye abafundi bathi kuye, "Siyibonile iNkosi." Kepha wathi kubo, "Uma ngingaboni ezandleni zayo inxeba lezipikili, ngifake umunwe wami enxebeni lezipikili, ngifake isandla sami ohlangothini lwayo, angisoze ngakholwa." Emva kwezinsuku eziyisishiyagalombili abafundi bakhe babesendlini futhi, uTomasi enabo. UJesu wafika iminyango ivaliwe, wema phakathi kwabo, wathi, "Ukuthula makube kinina." Wayesethi kuTomasi, "Zisa lapha umunwe wakho, ubone izandla zami. Zisa isandla sakho, usifake ohlangothini lwami.
ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. UTomasi waphendula, wathi kuye, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. UJesu wathi kuye, ngokuba ungibonile ukholiwe na? Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Izibonakaliso ezinye eziningi uJesu wazenza phambi kwabafundi bakhe, ezingalotshiwe kule ncwadi. Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu nguKristu, indodana kaNkulunkulu, nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Ivangeli ngokaJohane sahluko sama-21 sahlukane sokuqala. Emva kwalokho uJesu wabuye wazibonakalisa kubafundi ngaselwandle lwaseThibheriya. Wazibonakalisa kanje: kwakukhona ndawonye oSimon Petro, noTomasi othiwa uDidimu, noNathaniyeli waseKhana laseGalile, nabakaZebediwu, nabanye ababili kubafundi bakhe. USimon Petro wathi kubo, "Ngiyakodoba." Bathi kuye, "Nathi sihamba nawe." Base bephuma bangena emkhunjini, kepha ngalobu busuku ababambanga lutho. Kuthe sekusa, uJesu wayemi ogwini, kepha abafundi babengazi ukuthi nguJesu. UJesu wathi-ke kubo, "Bantwana, aninakho ukudla na?" Bamphendula bathi, "Qha." Wayesethi kubo, "Phonsani inetha ngawesokunene somkhumbi, niza kuthola." Base bephonsa, ababe besaba namandla ukulidonsa ngenxa yobuningi bezinhlanzi. Khona lowo mfundi uJesu amthandayo wathi kuPetro, "Yinkosi." USimon Petro, ekuzwa ukuthi inkosi, wagqoka ngokuba wayehambaze, waziphonsa elwandle. Kepha abanye abafundi beza ngesikepe, ngokuba bebengekude nenhlabathi, kepha kungathi izingalo 200 bedonsa inethi linezinhlanzi. Kuthe sebephumele emhlabathini, babona umlilo wamalahle nezinhlanzi zibekwe kuwo nesinkwa. UJesu wathi kubo, "Lethani izinhlanzi kwenizibambe manje." Wasuka uSimon Petro walihudulela emhlabathini inetha ligcwele izinhlanzi ezinkulu, 153, noma zingako inetha alidabukanga. UJesu wathi kubo, "Wozani nidle." Kepha akwabakho kubafundi owaba nesibindi sokumbuza ngokuthi, "Ungubani wena na?" Bazi ukuthi yiyo iNkosi. UJesu weza, wathabatha isinkwa, wabapha, nezinhlanzi futhi. Lokho sekungokwesithathu uJesu ebonakaliswa kubafundi esevukile kwabafileyo. Khona sebedlile, uJesu wathi kuSimon Petro, "Simoni kaJona, uyangithanda kunalaba na?" Wathi kuye, "Yebo, Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yipha amawundlu ami." Wabuye wathi kuye ngokwesibili, "Simoni kaJona, uyangithanda na?" Wathi kuye, "Yebo, Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yalusa izimvu zami." Wathi kuye ngokwesithathu, "Simoni kaJona, uyangithanda na?" UPetro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, "Uyangithanda na?" Wathi kuye, "Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda." UJesu wathi kuye,
yipha izimvu zami. Ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka, uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala, uyakulula izandla zakho, omunye akugqokise, akuyise lapho ungathandi khona. Kepha wakusho lokho ekhomba ukufa aza kumdumisa uNkulunkulu ngakho. Eseshilo lokho wathi, ngilandele. UPetro ephenduka wabona umfundi uJesu amthandayo elandela, oyena futhi wayencike esifubeni sakhe ekudleni, nowathi, Nkosi, ngubani oza kukukhaphela na? Kuthe uPetro embona lowo, wathi kuJesu, Nkosi, kepha lona pho? UJesu wathi kuye, uma ngithanda ukuba ahlale ngize ngifike, kuyini kuwe na? Wena landela mina. Ngakho-ke lelizwi laphumela kubazalwane lokuthi lowo mfundi akayikufa. Kanti uJesu akashongo ukuthi akayikufa, kodwa ukuthi uma ngithanda ukuba ahlale ngize ngifike, kuyini kuwe na? Nguye lowo mfundi ofakaza ngalezi zinto, nokulobile lokhu. Siyazi ukuthi ubufakazi bakhe buqinisile. Kukhona nezinye izinto eziningi azenza uJesu. Uma zilotshiwe zona ngazinye, ngithi nezwe lonke lingezanele izincwadi ezingaloyo.